Ngenzeka nibiyelele namukele uzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi Art. Mina bakuqhankela kule channel iqinisekise socindezela subscribe. Uthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Indoda ke eminyango 51 aboshelwa ke ukushayisa imoto ehamba ngo Fommer President umnumzane Jacob Zuma last week. Ithole ibail ka 500 rand ke wengane zokuthi ibail inganisela ke imali engango 500 lapha na ke show magistrate court ke in Northern KwaZulu Natal. Lezi indaba ke lezi ethinta abantu abaningi kakhulu ke wenganza le ngozi ke yenzeka lapha ke Thursday ke ku R500 wenganza kathatha abantu abaningi bakholeleka ekuthenini noma ke abantu beMK nengilaba abanye bakholeleka ekuthenini lesi sehlo ke kwaba isehlo ke esihleliwe ke abaneme neze ngebail ke ka 500 rand etholwe ke ilomlisa oneminyaka 51 wenganza ukuthi waboshwa ngokushayisa ke leyo moto. Fisa ukuthi ngizovo lwakho noma ukuthi ngicabangani ke ngale bail ka 500 rand wenganza sihlala lapha ku comment section.